Sanibona mfundisi wami. Nkosi yami mfundisi wami, nasi inkinga khona. Ngeke ngisho ukuthi kuthi usufikile. Sokwesikhathi fanele usehlezi wazi ukuthi yonke into yakho yenza iseqophile phezulu phezulu iphakeme. Mfundisi wami, nasi isigubhu sikamfundisi. Sikulindele isithunywa sakho sidonsa ngendlela ofuna ngayo, sibe namandla. Umbhemiso wesithunywa sakho lizofika utholwa mzana lesigubhu. Uphinde futhi usithola nendoda ozokwazi ukugeza ngayo uzohambisana nobambisana. Nakho ukuthi usufikile mfowethu. Nansi inkinga la ikhona, ngithi ngiyabheka abantu esontweni lambancane abezi. Sondela abantu beqoqeke begcwale esontweni. Uthi uma ufika gudu ubone ikhombisa ukuthi uyinkuzi. Bafundisi, phakamani bezinsizwa, phakamani niye phezulu. Nasi isigubhu senu, nasi insizwa yenu, indoda yenu ezokuyisebenzisa. Umuntu wakho ozogeza ngawo amazwi esonkozweni yakho. Isithunywa sakho akasidonsa, ayithunywa singadonsa. Mfowethu woza kuMahlabehlezi mfundisi. Uzofika kugeza ikhona lapho uzofika ukhuluma khona, ucele yonke into, bese uthola lesigubhu sikaMahlabehlezi. Woza uzothola yonke ezosizakala kuwena. Ngizokunikeza amandla ngendlela ofuna ngayo. Kulokho ozokufuna. Mfundisi, ngicela usondele ungavala amadlebe. Uvula amadlebe, usiyama uvula indlebe, ulalele uthi ngithini. Lesigubhu sokusiza. Uthinta umuntu uyamthandazela, uzosinda esindiso uwe. Konke kumphethe, mayifika begula enkozweni, uzobiza abanye. Ngoba ufika umthandazela wasinda, ngoba uthole isigubhu sisemzimbeni wakho. Sizokudonsela isigubhu ngendlela ofuna ngayo. Ophethwe zinyawo uzofika phile. Njengoba uphethwe into uzofika phile. Abanye amabhadi into benamabhadi, omama namabhadi, abanye abantu abafana banamabhadi. Uzofika ubathandazele ngalesigubhu. Uzofika ushiya usitshelile, awuhambi usiphethe, usibeka lapho othandazela khona. Kodwa masuhamba kufanele uzofasa sekuwena ngaphakathi. Ikhona isizofika uyithole izoba usebenze nawe. Esihamba naleli ibhodlela ulibona phambi kwakho. Mfowethu, woza nemali. Woza nemali lapho uzothola into ezokusiza. Ungashiyi imali ngemuva. Woza ungashiyi into oyifunayo usuyisiyemva. Mfowethu, ngiyacela usondele kuMahlabehlezi. Mfundisi wami, awusebenzisi umuthi, uyawusebenzisa. Woza kuMahlabehlezi. Uzofika kugeze kunendawo ozogezela khona. Uze yonke into enza ikwazi ukuphakama. Usindisiwe, ushembe, uyinhloko konke. Mfowethu nendawo yakho kuMahlabehlezi. Sondela. Thank you, siyabonga.